Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhunsu ugeni kanje ngephuzu manje iqomane. Bathi umfana empande semncane ontanga bathi diabetes mdala nti cha, ingane ihlaza ce. Ufunzele ekhaya kube empendle la eqhamuka khona konqamalala kodwa libushelelezi. Bathi untombi zimdotsa ngentshebe. Zithi umuhle webhunsu, umuhle wemajiji iqomane. Ngithemba ukuthi insizwa zingene kahle enyakeni omusha. Yabona nginomuzwa mfowethu o strong ngendlela esimanga ukuthi yabona lo nyaka unyaka wezinto ezinhle, unyaka wezibusiso lo. So mfowethu whatever mfowethu oyifisayo lo nyaka ngikufisela inhlanhla engathi konke lokufisa kungaphumelela. Ngithembe nawe ukuthi uzosukuma wenze ngakho konke okusemandleni. Uvuka uzithathe uqinisekise ukuthi konke lokufisayo kuyenzeka. Ngoba phela mfowethu ungafisa yonke into ekhona emhlabeni kodwa mangabe uzohlala ngeke mfowethu kuze kuzizele. So kulele kuwena ekuthenini kanjani uyasukuma uyasithatha nakhona kuchaza ukuthi indlela izobalula noma uyayazi ukuthi kufanele wenze njani. Ubona sekwenzeka kodwa into ebalekile ukuthi wenze njani usukume usithathe. Kunensizwe engibhalelile la mfowethu ubhalile wathi ke ngibingelele ekhaya lentokozo. Ngiyathemba uyaphila mqeqeshi wethu. Well mfowethu ngiyaphila mfowethu ngumqemane. Uyabona inqwaba yamavideo asazophuma insizwa azibhalile ku Facebook abantu babhalile inqwaba yama inbox akhona na WhatsApp abantu babhalile siyaxhumana ku WhatsApp kumnandi kunjaya even kuma emails abantu babhalile ngendlela esimanga yabo. So inqwaba yamavideo asazophuma ku Facebook sisazoba live. Mangabe ipage ungakalijoin ungaya ku Facebook ufike usasho umqeqeshi wensizwa lizovela ipage lapho ufike ulike ukuze nawe uzokwazi ukuthi ube ingxenye mangabe sesiba live. Uthi mfowethu ke indaba yami ithi ngahlangana nenye intombazane kwathi sisazixoxela nami ngingayisheli yangitshela ukuthi virgin. Kwahamba isikhashana ngayishela yangiqoma. Uthi bafo ekuthandaneni kwethu yangilindisa u2 years elinde i21st birthday. Sisoma kuphela ivalile. Ngingenankinga futhi ukuthi ungilindisile ngoba ngiyamthanda. Yabona mfowethu yabona mangabe uyinsizwa kubalekile ukuthi uzibheke isidingo zakho yabo. Bheka nje isidingo zakho ngaphambi kokuba ucommit kumuntu yabona. Njengoba intombazane ikuvezele ukuthi ivirgin. Well, izidingo zakho zithini? Uzokwazi ukukumela lokho ukulinda. Uzokwazi ukuphila naye ungalenzi ucansi. Ulindile okwamanje. Ake ngithi nje okwamanje uzokwazi ukuthi ulinde whether it's 5 months, 1 year, 2 years, 3 years kuyena yena owazi. Uzokwazi ukulinda na. Bheka izidingo zakho ngoba ngifuna ekuthenini intombazane yakutshela kahle ukuthi virgin. Wena bese wenze njani? Uyayixinwe ipush ingane yabantu yabo ngoba mangabe wenze njalo iyathuka phela na because lento kuyena ibaleke ngendlela esimanga. Ngiyazi phela mhlambe thina njengensizwa ngeke sa understand lo but lento kuyena ibaleke ngendlela esimanga. Kuyona into njengavela avuka ekseni seyavuka yabo. No, into ebalekile ngendlela esimanga. So njoba ngisho ukuthi bheka izidingo zakho uzokwazi ukulinda na njobe ekutshela ukuthi virgin. So mangabe wenze njalo yosizakala mfowethu ngeke uzithola ukuthi ubulawa indlala lo muntu uyivirgin akafuni ukwenzani cha ukutshelile and uyasazi isimo sakhe. So ke mangabe ukuthi uyacommit kena kufanele ulinde ungazithola usumxina nakhona ugcina usufuna ukushayela enkani ugcina usuyingane yabantu usuyidlengula yabo. Ngenxa yani ukuthi awukwazi ukulinda. Ezinye izinto ekufanele uziqaphele lezo ngoba cha ziyingozi. As for me njengoba ngihlezi ngikutshela ngithi izidingo zami azingivumeli ukuthi ngithandane nomuntu onjani oyivirgin. Ngeke ngikwazi engayimela leyo ukuthi ngiqabulane nomuntu for the whole year for 2 years or even 3 years. Abanye balinda even more than that. So enye into leyo engeke nami ngakwazi ukuthi ngimele isikhathi sami lesokutshakatula njengethola. So umuntu oyivirgin cha is a no. But njengoba ngisho ukuthi izidingo zethu mazihlukene. Bheka izidingo zakho ubone ukuthi uyakwazi ukuthi ngimele lokho. Uthi ubafuke into engijabulela kuwena mfowethu ngoba uyaveza lapho ukuthi awunangi bungenankinga lo muntu ukuthi ukulindisile, which means uzibhekile izidingo zakho wabona cha uzokwazi ukuthi umlinde, which is very good. Into ebalekile ungayipressurize ingane yabantu ngoba kujela ukuthi mangabe umxina lo muntu ila ezokulindisa khona even u10 years yabo. Uthi mfowethu ke inkinga yami mqeqeshi nakho la ikhona sekudlule lo 2 years
naye ese-ready ukuthi ngingambreak. Oh, finally. Uthi bafo ngithe mqeqeshi uma sengikwenza kwangaphuma gazi ngisho elincane. Manje mqeqeshi angazi ngenze njani esimeni esikanje. Nokukhuluma naye ngalolu daba ngiyasaba ukuthi uzokuphatheka kabi if ukuthi ube i-virgin ngempela. Mina ngingabaza ubuntombi bakhe. Kodwa futhi ngingeke ngizibe lena yokuthi kuyenzeka amantombazane adlale ngathi athi uyi-virgin engalona. Ngiyathemba impela ngizosizakala enkingeni yami ngoba impela angazi kumele ngenze njani. Ngiyabonga. So wayivala lapho kumfowethu. So ngizoqala nje ngincome mfowethu indlela oyibeke ngayo udaba lakhe. Bona kuyakhombisa ukuthi ngokomqondo usukhulile okanye nje bakufundisa kahle ekuthenini into uyibhala kanje udaba nje ulibhala kanjani lube short and sweet. Lento oyenzile la ukhombisile ukuthi ngomqondo njani usukhulile. Yabona hayi ukuthi umuntu abhala u2 pages zonke into uyayifunda usuphakathi usukhathele. Yabo wena into yakho vele nje wahlala odabeni wabingelela wahlala odabeni. Lento engihlezi ngisho ngithi bingelela uhlala odabeni noma uthanda uvela uhlala odabeni. Ungalokhu ubingelela ulinde ukuthi ngiphendule ngithi yebo unjani cha hlala odabeni. So mfowethu ngiyancoma wenze kahle ngendlela nabanye ngathi bangafunda kuwena indlela udaba lakho olibeke ngayo. Ibeke nje into yakho ibe short and sweet but ngikwazi namphela ukuthi ngiunderstand. Yabo. So yabona ngokocwaningo lake lenziwa ake ngithi nje lenziwa ibona abantu abama experts laba abama gynecologists abadila nazo izitho zabantu besifazane baye baveza ukuthi ke yabona kuyenzeka uthola ukuthi intombazane i-virgin. Yabo uthola ukuthi kuba mhlambe intombazane ejwayele ukugibela ibhayisekili yabo noma kubo kunamahasha yabo nje amantombazane esemakhaya thothi kunamahasha ihasha into ayigibelayo yabo. So okanye uyajima thothi kunama exercises awenzayo azogcina azobanga ukuthi lento ekuthiwa i-hymen yakhe igcinise njani isi-break yabo kusayi-virgin. So uthola ukuthi mangabe senza ucansi okokuqala igazi linjani alisaphumi yabo. So akuchaza ukuthi njoba lingaphumi usenjani akaselona i-virgin. Cha usayilona ukuthi le nto seyabreaka nje mhlambe njoba ngisho ukuthi mhlambe kwegibeli ihasho oyibhasekile noma mhlambe ejimini ama exercises awenzayo azogcina seyithinta le nto but akusona isimanga yabo. So ekuthe uma ngabe esenza ucansi okokuqala igazi lingaphuma chaza ukuthi akaselona i-virgin. But now you are more than welcome ukuthi wenze njani useshe even more ngalento ukuze ube sure ngalento engisho yabo. But nje uma umuntu engaphuma igazi enza ucansi okokuqala does it mean ukuthi lo khona la iqale khona sebambreak? Cha igazi alisibona ubufakazi. Ngiyazi insizwe eziningi izikholelwa kuloko ukuthi hayi mangabe ngihlinza ingaphuma igazi hayi ukuthi khona la sebayihlinza khona. Cha but wena umuntu wakho umazi ukuthi isimo sikanjani mhlambe yamazwe ukuthi nginezinto mhlambe uthanda ibhayisekili noma amahashi njoba ngisho kuningi ongenza ukuthi le nto i-break but akuchaza ukuthini akaselona i-virgin. Usayilona i-virgin. But mfowethu nawe kufanele wazi ukuthi kunomehluko phakathi kwento engaka nento engaka. So you know very well wawulala naye ngalelo langa ukuthi kwenzakalani njengoba uveza la ukuthi ngeke sakubalekele ekutheni namanye amantombazana kanjani akhohlakele. Uthola ukuthi umuntu uselale nomunye bambreaka and then usenqena ukuphoxa phela uzozibamba la kuwena ashaye sengathi mhlawumbe usayilona kanti kade kwabhetha yabo. Uthi usathi uthi ahayize umuntu ahayize ibhadi and then uyazibuza ukuthi yini into emhayizisayo la ngoba ayikho phela into ebambile mhlawumbe ungazi uzona uchayile umuntu khona ubuhlungu abuzwayo. Cha konke kuyangenela lo but indlela ahayiza ngayo iyamangaza yabo. So ngeke sakubalekela nalokho. So wena waziyo mfowethu wena wangena weza ukuthi njani. But njoba ngisho mfowethu ukuthi baye basho njalo but igazi akuchaza ukuthi wonke umuntu wesifazane uyophuma lona mhlambe lento kade ya break up before ngene yabo. So lokho akuchaza ukuthini akaselona i-virgin. Uyabe i-virgin as much as lento seyabreaka before. And ngiyathemba mfowethu ukuthi uyaphenduleka kumbuzo wakho. Ungabe usuthela ingane abantu ngehlazo abuthola ukuthi wena igazi aliphumanga awuse ukushuthi awuselona i-virgin. Cha mhlambe ingane abantu ayisayilona i-virgin
but njengoba ngisho ukuthi kunezinto uthola ukuthi ukhule zenza ezibanga ukuthi le nto yenze njani i-break. And njengoba ngisho ukuthi ungalenza ucwaningo nawo useshe ubheke ukuthi bathini okuyibona abantu abayifundela lento bayiyele esikoleni uzwe ngabo ukuthi bathini. But nami lokho engitholile bayasho ukuthi cha le nto iyakwazi ukuthi i-break ngapha still lo muntu enjani esayivajini mangabe uthola ujwayele ukwenza njani ugibela amahashe or ibhayisekile okanye even ejimini kunama exercises awenzayo azobanga ukuthi le nto i-break. Ngiyathemba ukuthi uyaphendulekana mfowethu. Uma nje unesifiso sokuthi ubhalele umqeqeshi wensizwa ungambhalela kwi-email okanye uye ku-Facebook ufike usearch umqeqeshi wensizwa ufike ubhale lapho ku-inbox. Even lapho ku-Facebook khona inamba khona ungayiklikha kuyona ukwazi ukuthi sikhulume mina nawe ku-WhatsApp yabo. Uvele nje uhlala odabeni njengensizwa ezaziyo ukuthi ifunani empilweni. Ngiyabonga-ke.